Igama ngubhaka isibongo wakanzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhaka udakwe yini, ngingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotho lodwa likamentshise thuluzi angihambi nalo ngilifica ensimini, xamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini, ngumafavuke njengedangabane, ngunogwaja ubhajwa ekhulule, ngumfuka amakhandakhanda, indlondlo enamakhanda amabili, elisithathu elenkosazana, dame elingasho ubusika nehlobo, ngqwele engaphuphi Izinyoni ziphupha mihla namalanga, mthombo ogelezayo ongabonakala amanzi aqhamuka phi, kubonakala lapho ephuma khona. Ngathini mina, bathini bona, kunjani makunje wena onyanya ufokofo, ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela. Nangu sikisi bafethu, kulomhlaba esiphila kona ayikho into ebaluleke njengobuntu. Kulomhlaba esiphila kuwona ayikho into ebaluleke njengeqiniso. Iqiniso lilodwa liyamkhulula umuntu. Ubuntu bubodwa buyakwenza ukuthi uphile isikhashana impela nje ukuthi ukuphila. Ayikho and abantu ngiyacela ukuba khonto eyayishiwo kuthiwe isiguli nesifo esiphethe isiguli kumele kube imfihlo yesiguli nodokotela. Ishiwo loni leyonto, ishiwo lo ngoba usukungazi ukuthi ubani osizakalayo uma kuthiwa uyagula. Udokotela kufuna kufihle ukugula. Uma sekufika abantu ke kunezinyanga, izinyanga kumele zisifihle isigulo nezinkinga zomuntu ukuze abantu abakujabulelayo ukuthi wena usenkingeni bangayitholi assurance, ukuze abantu abakujabulelayo ukugula kwakho bangayitholi assurance, ukuze labantu abathi bayahlola ngoba sebezwile ukuthi umuntu uyagula, ukuze bangayitholi assurance. Uyabona, yenzeka imistake lapha odabeni oluthinta uZanele Mbokazi, kwangafanele ukuba ngampela, kodwa phela uyabona uma uphatheke kabi ufuna isupport, abantu cathi bonke bazokusupporta ngokweqiniso, uzosho wena honest ngoba uthi wenzela abalaleli nabalandeli ukuthi baqonde ukuthi isimo sibucayi ukuze kutholakale imithandazo, kanti khona nosomathuba. Bafethu, akekho umuntu ongazi ukuthi icancer iyingozi engakanani uma ngabe isekwistage esithile, kodwa ngeke umuntu obanjwe icancer esekwistage esiphezulu uye kuyena uthi hayi wena usuzofaka manje, ngoba even odokotela kuqala babekwazi ukusho ukuthi uzophila izinsuku ezingaka. Umthetho kudokotela wayilwa leyonto ukuthi no, leyonto igcina imnika ingcindezi umuntu, igcine ilekelela ukuthi ashone uma esazi vele ukuthi istage akusona secancer sizombulala. So uyabona ukuthi kugcine kuputshuka ukuthi uZanele Mbokazi uguliswa yicancer and istage sakhe siphezulu. Kwakumele lapha ya wonke umuntu aduduze leyanto okwathi bengabe usigujane izwa ukuthi istage esiphezulu, wagijima wathi uyayihlola iyodwa leyanto iyayi-eda ingcindezi kuZanele Mbokazi. Waze washo evuka wathi hey hey, khona inyanga ebisingihlinzele ebini ngisesibhedlela ngoba isizwile ukuthi ngibanjwe icancer ekwistage esibucayi. Yabona mfethu, noma uyobona umuntu egula, ngiyacela mfethu ubone ukuthi isimo kusona sibucayi, ngiyacela enza ubuntu, letha amazwi empilo. Ungathi uthi unaye umuntu egula bese uyaphuma bese uthi hayi useyahamba emhlabeni. Ngayisho mfethu leyonto, ngoba lezi ndaba ziyaputshuka, izoputshuka ifike kuyena ukuthi hayi kuthiwe wena usuyahamba emhlabeni, bese leyonto izohlangana nalesifo esimgulisayo. Mangathiwa ke ngokwami bafethu, ningayimemezeli igulo zabantu ukuthi baphethwe yini public, because khona osomathuba abacapitalize ngaleyonto. Wakwamzwaphi uNkulunkulu othi vula ukhozi? Mhlawumbe angiyichaze lento yasekhozini. Bafethu, ngiyama. Ayikho inkinga esokhozini FM. Into ekhona, i-competition yabasakazi basokhozini iphezulu, kanti umuntu unezinkinga zakhe eyisuke zimshaya ngaphandle komsebenzi, noma kubo, noma le qhamuka khona, noma empilweni yakhe. Uma efika i-competition tight la, bese lezi inkinga nazo zisizakala because kune competition. Kodwa hayi ukuthi okhozini khona umuntu othatha. Ngisho ungalandela wonke umuntu oke wadlula esemsakazweni, mawusulandela uyathola ukuthi, oh, ube nenkinga nendoda yakhe, ube nenkinga nefamily yakhe, ube nenkinga nabantu bakubo, ube nenkinga financially, ube nenkinga efunwa abantu, ube nenkinga kunje kunje kunje. Uyaye uyithole mosulandela uba akuzona izinkinga zasokhozini, inkinga eqhamuka nomuntu. Omunye umuntu azaphume ethi uzama ukuyoqina ngoba ethi ufuna ukuqina, ama programs anamandla atholwe uyena, ufuna ukuqina, agcine ethatha izinto eziyingozi for yena. Abanye abantu bakuma toxic relationship, wena umbona lapha, kanti umuntu uhamba nomthwalo wasekhaya lakhe, uza nawe emsebenzini, bese lo mthwalo sewuyiveza ngoba phela uphambi kwabantu, sekuthiwa ukhozi FM. Nibonile ngisho abaculi, bafowethu, ngisho abaculi bathwala imithwalo emikhulu yey'nkinga zakhona, kuthiwa usedlulile umculo wakamaskandi. Khona unyaka nje la ke kwadlula khona abaculi bamaskandi, engathi kuyabhujwa, kudlula abaculi be-hip hop, kudlula abaculi. Uzothi yini la? Uzothi industry enenkinga? Akuyona i-industry, bafethu, umuntu onenkinga. Ingakho uma ubheka labasakazi, kakhulukazi emaredweni, engazi ukuthi nje mhlambe like engathi mawumlandela ungaziboni inkinga eziningi engemuva kwakhe, because uyabona nje, ngicela ukwenza isibonelo ngomsakazi ngazi kahle ukuthi akanankinga kakhulu. Uyabona nje, uma ubheka uTshatha, uTshatha kanazi inkinga eziningi ekuthiwa zithinta yena, mhlawumbe nonkosikazi wakhe nani, ngoba uwumuntu open nje, inkulumo yakhe uyakwazi ukuyikhuluma nje. Futhi makukhona inkinga ekhona, usitshatha unesibindi sokuthi aphumele obala, aphinde ashiye futhi, uyabona, aphinde ashiye futhi. So abantu abafana noTshatha abakwazi ukukhuluma, bayikhiphe into noma kuthiwa iyihlazwana, asithathe isinqumo sokuthi ngiyaphuma la, akayivaleli into ngaphakathi. Ingakho babone ngathi baphila kangaka. Abaphili ngamithi oTshatha, bafowethu. uTshatha kunalokho ubelievela kumthandazo nakuJesu ngezinga eliphezulu. Ngeke umfice nje uTshatha kuthiwe hayi ke, uye kuleya nyanga, uyokhotha, uyoncinda, wenzane. Umfice ethandaza neBhayibheli lakhe, neBhayibheli lakhe. Kodwa mbuka uphila kangakanani. Yini oTshatha bangahlasela? It's because izimpi ezingemuva zilimited, aziziningi. Zibuze, mfethu, nawe lapha emsebenzini wakho la ukhona, ukuthi izimpi oyishiya kwakhe endlini zingakanani. Ma umuntu wesifazane, mfethu, zibuze ukuthi ugcine nini nje ukuya enkonzweni yekamelo nendoda yakho. Ma uyindoda, zibuze ukuthi ugcine nini ukuya enkonzweni yekamelo nomkakho. Uma sekuphele one month anihlangani ngenkonzo yekamelo, ikhona inkinga kulo muzi. Noma ningayimbambatha phambi kwabantu, but izonishaya one day, because you are no longer making love, you are only making hatred lekhaya. Zibuze, mfethu, ukuthi kuyenzeka yini nithi niyathandana phambi kwabantu, sekuphele 6 months anihlangani ngokocansi, abanye kuphela ngisho unyaka. Kunamaqiniso angakhulunywa, agcine enzani? Agcine enza umuntu kungathi uphila yedwa kodwa enomuntu. Igcine ishayisana imimoya yabantu, mase kuqhamuka ama fake nyanga, fake pastors, fake everything, zizo fake ngisho nokuhlola. Ngimile namanje, ngiyasho, ngithi ngiyacela, mfowethu, ukuthi la ukhona, uma ngabe kunesifo naso, isifo sibe between wena nomuntu okulaphayo. Ungaphumeli public utshela umphakathi, because abantu banenhloso ezingafani. Amazwi okuphila lawe engiwalethayo. Ikhensa bafethu, umdlavuza uma usuka istage esibucayi, vele impilo yomuntu isuke isidlekile ngaphakathi, kodwa awukwazi ukuthi ungaphumela obala uthi uyahlola umuntu uzoshona, ngoba usuzwe kuthiwa istage sibucayi. Ifuna umduduzo umuntu, umnikeze ithemba, umnika amandla ukuthi usungaphila, because ithemba lilodwa liyakwazi ukumphilisa umuntu. Kodwa mazophumela obala uthi hayi, uzofa ubani, wena uyophila ingunaphakade yeni Sathane. Ubani wena? Ukhumbule, mina umsebenzi wami yini? Ukulwela abantu, nokuthi makukhona inkinga ekhona ngicazulule. Ingakho noma yinini makuthiwa khona into ekhona, ngiyobe ngizongena kuleyo nkulumo, ngizoyilawula ukuthi nje. Ingakho makuthiwa kunesimo esenzakalayo, wena onyanya ofokofo, makuthiwa kunesimo esenzakalayo, umphakathi ufuna impendulo, ngiyohlale ngizongena mina, ngizocacisa kwenzakalani. Makuthiwa kunezinto zakamoya ezenzakalayo, njengale eyenzeka lapha eMsinga, le ndaba yaseMsinga baba akuyona okunwayisini, yinto leya baba ethinta umphakathi ngesimo esenzakalayo lapho umphakathi kumele uvikeleke. Awukwazi kuthiwe ungayithinta indaba yaseMsinga, wena ungenwe yidimoni lalento elwa nomphakathi. And leya nto yaseMsinga liya, as long as ufuna umphakathi wakhona, mina ngizofika ngizoyilawula, as long as makuphila umphakathi, ngoba yindaba isivezile vele. Inkinga iba inkinga ngoba seyivezile. Uma ingakayivezi inkinga, yonke leyo isuke isalawuleka bengabe kayivezi, kodwa mayisivezile inkinga, yila kuqala khona ukuthi ke iqale ibe inkinga, because inkinga seyivezile. Ngikhuluma kahle ngoba angikho le damini namhlanje, ngila emzini wami, la emzini wami esilungwini, ngihleli khona. Ngifuna ukuthi emndenini funje dudu, emndenini wakaMbokazi nowakaNkombule, bese ngithi kosomathuba, hey, osomathuba, amathuba bawathola ngayo. Ngicela ukubuza ukuthi la ukhona umngaka, waqala nini ukuzwa ukuthi isikole nesikole esikhona, even wese emalokishini, nakhona kuma suburbs, zikhona izingane esikoleni ezisuke zizongalawuleki, zikhona izingane ezisuke izobhema esikoleni, zikhona izingane ezisuke zizophatha izikhala esikoleni, zikhona izingane ezisuke zizohlupha othisha esikoleni? Zikhona, izwa ngami. Ngeke ngelinye ilanga ukuthi uyahlola, uhlola ukuthi khona ingane ezophatha umbese esikoleni. Vele ingane zayiphatha imbese ezikoleni, madoda, ngeke baba. Kodwa ngelinye ilanga usidididi angaphumela obala athi ngiyahlola, khona ingane ezophatha umbese. Vele ingane ziphatha umbese, iphatha iy'nsangu, ziphatha ogwayi. Othisha vele balwa naleyo nto. Vele mawuthisha ulwa ne-bad habit yengane. Vele ingane ayimthandi uthisha ophazamisa nempilo yayo eyiphilayo yobusathane neyobukhotheni ey'koleni. Kodwa lingaqhamuka ihlathi lika-17 lithi lihlola ukuthi ngelinye ilanga khona ingane ezophatha umbese, khona ingane ezoxabana nothisha. Vele ingane bosi ziyaxabana nothisha. Manje koze kube yinini abantu bekhohliswa, benziwa ilima? Isiphi isikolo saziyo, even weselokishini, ngisho emakhaya, ekuthiwa isikole esinengane ehlupha? Isiphi? Ngelinye ilanga mawusuza inyoni ithi iyahlola, khona ingane ezohlupha, ihlola masimba mani? Tshela mina uKing Bhaka, cha, yakufakela. Ingakho nje bafethu ngithi musani ukudlala abantu abayitshethi, bayazi abanye sebephuphile, bazama ukuvuka ngamanga izinja. Uyabona, uma sekuthiwa indlala, sekuthiwa udlela umuzi, sekuthiwa udlela umuzi, wadlela umfazi, wadlelwa imoto, wadlelwa yonke into baba, nengqondo ihamba. Ma udlela umuzi, udlela imoto, udlela umfazi, nengqondo ihamba, engathi kungadliwa kodwa. Manje labantu abadlelwa yonke into, umqondo uvele ubhayize, azokhuluma izinto abazi azi kahle. Ningixolele bafowethu ukuthi nje izinto ufuna zingene endleleni. Uma singazifaka endleleni, akekho ozozifaka, ngoba umsebenzi wethu thina ukufaka izinto endleleni. Umsebenzi wami ukuthi makuthiwa khona into enenkinga, ayibe sixazulula. Makuthiwa khona umuntu ofika kumina enenkinga, angithi sixazulule. Ngeke ngithe kumuntu uzeleni unenkinga, bekumele sengenankinga yini? Ukhulumeleni ngale yanto esiyibonakele? Funa ngikhuluma ngento engabonakele yini? Ngoba phela funa silethe sixazulule into ehlukumeza umuntu. Usek. Sek. Kuyimanje siyakhala ngenxa yecancer ebesuka istage esingavumelekile ethatha umama wesizwe, weza uSathane, wasizakala, kwazothi khona umuntu ozoshona ngoba esezwa ukuthi ikhethe kwistage. Samkhuza, sathi akushiwe kanjalo, musu uyikhuluma, ngoba umuntu okaNkulunkulu, uNkulunkulu unecebo ngomuntu, unecebo uNkulunkulu ngomuntu. Lapho ikhona inja ihleli igade ukuthi nangu kuthiwa unekhensa, isengiyahlola. Hey baba, hey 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 hey, kulungile, angibambe la ngoba vele ngiyalungisa, ngilungisela u-October lapha edamini. Zonke indlela ziyakhona edamini lamakhanakhana. Ma ungidinga, inamba yami, bayebalwa abanye bethi why ingayisho inamba, u-0798130260. Uningixolele bafethu, angiqondile ukuthetha, angiqondile ukulwa. Umehluko, nginyanyile. Uma nginyanyile-ke mina baba, there is no one who can ever stop me, ngoba angifuni mina abantu umuntu ezocabanga ukuthi abantu bazinyoni la ngaphandle. Abantu bahlakaniphe kakhulu baba, banamadlozi aphilayo. Ngitshela isikole esisodwa osaziyo ongakaze kuthiwe kubanjwe ingane nogwayi, kubanjwe ingane nombese, ingane ayimhloniphanga uthisha. Pho lenja ehamba ithi iyahlola ukuthi khona isikole ekunengane ephatha umbese, abasimba abantu la? Lenja ezwa kuthiwa Khozini uZanele unekhensa ekwistage esibucayi, iyasuka yenzani isilima, ithi sekukhuluma uNkulunkulu, wathi vula ukhozi for sek.